Ngiyaphinda futhi ukubingelela abazalwane egameni elihle leNkosi yethu uJesu. Ngiyafisa ukugcizelela njalo ukuthi ngikhuluma ngaphansi kwegunya lokuthi uJesu Kristu uyinkosi uyabusa. Engikhulumayo kulungiselela ukubuya kwakhe azolanda ibandla elingcwele gelekeqe. Angikhulumi nje emoyeni ngoba ngithi ngiyashumayela cha. Ngikhuluma nginikeza idirection iway forward ukuthi umzala nomzalwanini okumele ayenze manje. So ke ngikhuluma ngaphansi kothumo engithunywe ngalo inkosi yami engibusayo nengilawulayo uJesu Kristu obusayo. So ke bazalwane siyabonga kakhulu ke nangalesi sikhathi ke futhi into engizocela sibheke manje sibuke. Sesikhulumile ngoSathane obusa umhlaba ngokuhlakanipha kwakhe kuzochithwa. Naye uqobo uzochithwa igcineni. Ngifisa njengamanje sibuke ukuthi ke lithini iBhayibheli ngempilo yasezulwini. Ngifisa ingqondo yethu sifunde izwi esothi masilalele kwakheka isithombe sokuthi njengoba sidela lomhlaba nezinto zawo, sidela izwe nezinto zalo nenkanuko yalo nempumelelo yalo nobukhazikhazi nobuhle balo, silandela uJesu sisa kuphi. Ngifuna kwakheka isithombe sendawo esiya kuyo ezulwini. Sakheke sibe namehlo kamoya, lelizwi lingumoya liwukuphila. So lizokwakha, lizobuilda ipicture. Sizo practicalize izwi emoyeni wethu. Sibone indawo esibizelwe kuyo, esilungiselelwa ukuthi siye kuyo. Uma sesibona usunasa isithombe sento oya kuyo, kuzoba ngcono, kuzoba lula kuwe ukuthi udele lokhu uNkulunkulu akuhlabayo manje ukuthi kubi, kungcolile, konakele, kubuswa uSathane okwalelizwe noma ukuphumelelisa. Kuzoba lula ukuthi udele imisebenzi yakho, udele amabhizinisi yakho, udele imali yakho, udele imfundo yakho, udele isikhundla sakhe, iposition, udele ama colleagues, udele abangane, udele nje yonke into yalelizwe. Ngoba manje usuna ipicture, unase isithombe engqondweni yakho, emoyeni wakho ukuthi ngingalahlekelwa ile ndawo. Kuhle bazalwane ezulwini. Kunezinto ingqondo yethu uNkulunkulu ayithembisile engeke ikwazi ukuyiperceive. Ngeke sikwazi ukuyiperceive ngenyama, ngeflesh, ngeunderstanding yomuntu wenyama. Kumele sibe kumoya ukuze sikwazi ukuyiqonda, sikwazi ukuyibamba lezi zinto, sikwazi ukuyibona, sikwazi ukuyibona ziphile. Ukuthi no ikhona le nto iyaphila, ngiyibona. Bakubuza abantu ukuthi hawu watela into ekusizayo, uzophila kanjani? Watela into ophila ngayo. No. Lento izongibambezela lento. Lento izongilahlekisela ngalento engiyibonayo. Abantu abasenyameni bazobuza ukuthi yini lo ibonayo? Ngibona impilo yasezulwini, ngibona isetup yasezulwini, ngibona istructure yasezulwini. Ngibona ubuhle basezulwini, ngibona ingcebo yasezulwini, ngibona impumelelo yasezulwini, ngibona ukuphila okuphakathi kwasezulwini. Ukubona phi kuphi? Ngiyakubona mina. Umuntu wenyama uzofela ethi hayi lo uyahlanya uyagula lo muntu. Bazokhuluma ngawo abantu ukuthi lo muntu usebona izinto esingayiboni thina. And useyeka manje into emsizayo lo muntu. Uyayihluphekisa manje, uhluphekisa izingane, uhluphekisa ama beneficiary abantu akade besizakala ngaye. Yabona? Uthi ubona izulu, ubona ubuhle basezulwini, ubona ubukhazikhazi basezulwini esingaboni thina. Lo muntu uyagula kodwa umoya umngenile. Bazosho njalo abantu benyama. Uma besho kanjalo bazalwane ungamangali, ungathuki.
vele umuntu osenyameni ngeke ayiqonde into kamoya. NeBhayibheli liyakusho lokho. U1 Corinthians chapter 2 zoqala ukufunda kuverse 14 noma uverse 12. Ngizama ukuprova lento ukuthi before sifunde njengamanje ngoba isihloko esikhulumela phezulu kwaso njengamanje kule audio sibuka ubuhle basezulwini uSathane sedlulisiwe nathi sesimnqobele la emhlabeni then sekuchithwe bonke ukuhlanipha kwalelizwe kwabhidlizwa yonke into eyakhiwe ngaphansi kwecorruption kaSathane. Sibuka ubuhle bamazulu izulu elisha nomhlaba omusha. Sibuka isetup yesihlalo sobukhosi basezulwini. Before sifike lapho ake ngifunde eqala leli verse leli eliprove ukuthi abantu bazothi yahlanya ngoba manje wena uzodela izinto zalelizwe ezibonakala eziphathekayo ezikuphilisayo ezikusizayo uyidedele uyilahle phansi ngenxa ukuthi khona uyibonayo wena and uyibona ngomoya. Abenyama ke bazothi uyahlanya uyagula. Ngizokufundela lelo verse ke liprove lokho. Uverse 12 usiqala ukufunda verse 12. 1 Corinthians chapter 2 from verse 12. Kepha thina asamukelanga umoya wezwe kodwa umoya ovela kuNkulunkulu ukuze sikwazi esikuphiwe nguNkulunkulu ngomusa esikhuluma ngakho futhi kungengamazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu kodwa afundiswa ngumoya kaNkulunkulu. Sichaza okomoya ngomoya. Umuntu wemvelo kakwamukeli okukamoya kaNkulunkulu ngokuba kungubula kuye. Angeke uqonde ngokuba kubonisiswa ngokomoya. Kubonisiswa ngokomoya. Kepha ongowomoya ubonisisa konke kodwa yena kabonisiswa umuntu. Ngokuba ngubani owake wazi umqondo wenkosi ukuba angaze ayifundise na? Kepha thina sinomqondo kaKristu. Uverse 14 futhi sihlele sibile emuva. Umuntu wemvelo kakwamukeli okukamoya kaNkulunkulu ngokuba kungubula kuye. Uyabona manje masudela konke. Yabona, dela konke manje. Ululeka uadvise ingane zakho ukuthi ayithathe okwaphezulu zishiwo kwasemhlabeni. Uyibonisa ungayinqumela ungayikhetheli kodwa uyibonisa ukuthi isiphetho semfundo yalelizwe nemisebenzi yakho esetshenziswa yiprofessional izobhidlizwa ishiswe ngomlilo izoqedwa. So ke uma ubambelele kuzo lezo zinto uzobhubha nakho hamba esogweni. Kanti uma ubambelela ehlanipheni kaNkulunkulu kunguJesu Kristu ufundiswa uJesu imiyalo kaJesu uzothola ukuphila okuphakade. Bese udela konke ugive up yonke into. Bazokuhleka abantu. Ufake resignation letter emsebenzini. Ucela imali zakho uphuma nazo. Uqale manje ukhokhe zonke ikweletu udayise okudayisayo wabela abampofu ulungiselela ukuthi uJesu uyabuya. Bazothi abantu uphambene. Yes. Abantu benyama ngeke bayi-understand lento ngoba abayi-understand izinto zikamoya. Izinto zikamoya lezi. Bengizama ukuprova lokho. So ke uma ufunda amaKolose chapter 3 from verse 1. Uma wena ususindisiwe isihloko sala sithi ukunaka okwaphezulu. Ngakho uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Verse 2. Nakani okwaphezulu ninganaki okusemhlabeni. Wayikhulunywa kanje bazalwane kuthiwa sina okwaphezulu sila emhlabeni sikhona la emhlabeni kodwa kuthiwa sina okwaphezulu la singekho khona. Kuthiwa singayinaki izinto ezila emhlabeni. It's because zibuswa umubi zibuswa uSathane. Yonke into ekhona la emhlabeni asikwazi ukunaka yona. Makuthiwa into uyayinaka kanjani? Uyafundiswa yona. Uba busy ngayo. Esikhathi ufundisa iyafakwa engqondweni yakho.
ukuze ucabange ngayo. That's why ingane ziyadadisha sibhala ama-exam indlela abanakiswa ngayo izinto. Kuyakhulunywa kubo ukuthi manifunda nipasa you'll be something in future. Yikho kunaka lokho. And mase usebenza uyasebenza ucabanga ngomsebenzi wakho owusebenzayo. Kunama report ofuna ukwenza. Kunama submission ofuna ukuwasubmit. So yikho kunaka lokho. Ama assignments. Yabona? Ukuba busy ngalezo zinto. And uyanakisa ukuthi uzohola ukuze ukwazi ukuthenga. Kunempilo bazalwane yalelizwe. Lithi ke mangabe savusa kusho ukuthi ukuvuswa kusho ukuthi sesifile maqondana nalelizwe nempumelelo yalo nokuphila kwalo. Then savuswa kanye noKristu. Manje sinako kwapi okwaphezulu. Verse 3 ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Nxa ebonakaliswa uKristu ongukuphila kwethu khona ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Isambulo chapter 4 from verse 1. Sesiyaqala ke manje ukuthi ke sinako kwaphezulu. Kunjani lapha phezulu? Singinaka kanjani kwaphezulu? Ngokuthi sifundiswe khona. Njoba ngikhuluma manje nabazalwane indlela yokuthi uNkulunkulu uyasisiza ufuna ukusisiza ukuthi sisuke sishifte sisuse ifocus yethu kulokwa laphansi ifocus yethu kube lokwa phezulu. Ukwenza kanjani lokho? Yikho lokho engikwenza njoba ngikhuluma ngifundiswe ukuthi ingqondo yakho icabange ngalento ibuke lento so that uaction wakho ukuphila kwakho ukuhamba kwakho kuzohamba kucabanga ngalento yale phezulu. So ke manje sizobuka ukuthi impilo yaphezulu la kuthiwa siyakhona kunjani. Verse 1 Isambulo chapter 4 verse 1 sibuka impilo yaphezulu. Emva kwalokho ngabona bheka ke umnyango uvulekile ezulwini nezwi lokuqala engalizwayo linjengecilongo likhuluma nami lithi yenyukela lapha ngikutshengise okumelwe ukuba kube khona emva kwalokhu. Masinyane ngaba kumoya ngoba izinto zaphezulu ezulu ngeke uyibone ungekho kumoya. Uthi uJohane masinyane makuthiwa khuphuka usukela emhlabeni ngaba kumoya. Uthi mabe sekumoya ke bheka isihlalo sobukhosi sasimi ezulwini nohlezi phezulu kwesihlalo sobukhosi nohleziyo wayefana netshe lejaspi nesardiyu ukubukeka kwakhe nothingo lwenkosazana luhaqe isihlalo sobukhosi lufana nesimaragidu ukubukeka kwalo. The moment uJohane bakumoya ubona izinto zikamoya phezulu ezulwini. Yabona kumuntu osemhlabeni ongekho kumoya kuzothi hey lo muntu man khona umoya umngenile uyahlanya lo muntu manje uphambene ubona izinto esingayiboni thina. uJohane uthi wabakumoya esuswa manje enyameni. Uthi mayibona wabona isihlalo sobukhosi. Uchaza ohlezi kulesihlalo sobukhosi ukuthi wayefana nani. uJohane usebenzisa ilanguage yolwazi lwakhe. Kunohlobo lwamatshe akhazimulayo amahle. Mayibona ubuhle bohlezi esihlalo sobukhosi yena ingqondo yakhe yazi ubuhle bamatshe athile anenani eliphezulu. Lamatshe abalwelana anenani eliphezulu. Ukhonjiswa isihlalo sobukhosi. Yikho labazalwa nje bakuthiwa sidele konke nje sibizelwe khona. Verse 4 Nesihlalo sobukhosi sasihaqiwe izihlalo zobukhosi ezingamashumi amabili nane 24. Right, nasi isihlalo sobukhosi bazalwane. Sichazi ukuthi sihle kanjani. Uwafunda ama version noma ihumusho sesingisi. Uyenze research ngamagama abhalwe lapho ukuthi lobo buhle lobo busho ukuthini. But uJohane wayekhuluma ngokwesikalo sengqondo yakhe yolwazi lwakhe. Lobu buhlobo lapha abazalwane abuchazeki. Abuchazeki bazalwane. Ubuhle basezulwini. Awekho amazwi ongawaphimisela ukuchaza lobu buhle lobeyana. So uJohane wakhuluma kwi standard se understanding yakhe.
kuhle more than lokhu uJohn akuchazayo. 2 nansi setup yasezulwini lesi sihlalo sobukhosi manje uJohn emabe esesibonisiwe sona uthi mathu uyabheka futhi sasihaqiwe sizungezwe ihlalo ezu24 izihlalo zobukhosi ezingamashumi amabili nane. So sekukhona nezinye ihlalo zobukhosi khona ihlalo esikhulu phana endawo then sizungezwe sihaqwe ihlalo ezu24 zobukhosi futhi naphezulu kwezihlalo zobukhosi kwakuhlezi amalunga angamashumi amabili nane 24 kwakuhlela ama-elders amalunga khona abantu ababehleli behaqile bezungeza isihlalo sane esikhulu sobukhosi. Uyasibona isithombe sasezulwini manje amangama amabili nane embethe izingubo ezimhlophe enemiqhele yegolide emakhanda awo lamalunga u24 ayehlele ezungeza isihlalo esikhulu sobukhosi nohlezi kuso wayekhazimula emuhle and ubuhle bakhe babhlukahlukana ngoba lamatshe achaziwe labhalwe lana. So labantu babethwele imiqhele ababehleli kulezi ihlalo ezu24 lama elders ethwele imiqhele yegolide emakhanda abo. Imagine lonto ibuke ngamehlo engqondo. Verse 5 nasesihlalweni sobukhosi kwaphuma imibani mathi uyabuka uJohane isetup yasezulwini kulesi sihlalo esikhulu sobukhosi oyekhazimula ehlele kusona ezungezwe lezi zihlalo zo24 sekuphuma ini manje imibani namazwi nokuduma nezibane zomlilo eziyisikhombisa zavutha phambi kwesihlalo sobukhosi ezingomoya abayisikhombisa bakaNkuluNkulu. Bazalwane isimanga lesi silapha ezulwini ehlalweni sobukhosi umbuso wababusi umbuso obusa kuze bephakade uNkulunkulu umdala kunezinsuku umdalo wezinomhlaba usimakade usomandla uJehova mabandla inkosi enkazimulo ephila kuze bephakade ungikhona nguye uzoqeda konke ukungcola okonakele kwalemhlabeni noSathana aboshwe kodwa niyoma kuze bephakade sibonisa isihlalo sakhe sobukhosi manje. So umudela konke uthatha isinqumo sokudela konke ngenxa kaJesu Kristu ufuna manje ukuya kule ndawo enhle kanjena njalo ma ulingwa kufika ubunzima ukukhumbula le ndaba leni uyikhumbuze yona. Verse 6 nangaphambi kwesihlalo sobukhosi kukhona okunjengolwandle lwengilazi lufana nekristalo. Ikristalo bazalwane mabantu bekhuluma la emhlabeni bethi it is clear as crystal kushuthi ucace kunjengekristalo yabona into kusuke ihlanzekile imhlophe ipure ingcwele imhlophe qwa icwebezela kuthiwa ke uyayibona isetup esezulwini ihlalo esikhulu sobukhosi ohlezi kuze uyakhazimula then kuvela manje esihlalweni sobukhosi uzungezwe izihlalo zo24 abantu abahleli khona kulezi zihlalo zo24 bangamalunga ekhanda labo khona imiqhele yegolide mihle then kulesi sihlalo sobukhosi kuvela imbali kuvela nani ne-rainbow kuvela nokuduma yabona then uma ethi uyabheka uJohane kuso futhi lesihlalo sobukhosi usebona manje kuvela ulwandle lwengilazi olumhlophe oluhlanzekile okucwebezela njengekristalo as crystal luhle kusho ukuthi into enhle bazalwane emangazayo ukuthi lobu buhlo bunje bafowethu lobu bucwebecwebe lobu bukhazikhazi obunjena buvela lapha ehlaleni sobukhosi hayi lolu lwandle lolu uyabona nje moya lapha eDurban eKZN lapha eDurban uyobuka ulwandle uyamangala uma ufika ume nje ubuka uyeke labantu abanqunu lapha labantu abanqunu nje laba abasetshenziswa uSathane bayeke ukhohlwe yibo ubuke nje ulandle odala uNkulunkulu ubuke likhupha amagagasi ubuke licwebile ukuthi uNkulunkulu udalile inhlinto ayidalile
kuthiwa lapha na kunolwandle lwengilazi olucwebezelayo luhle kulesihlalo sobukhosi. Indawo engachazeki le bazalwane, indawo engachazeki, indawo enhle. Awukwazi ukulahlekelwa ilobo buhlo omunjena bazalwane. Ubanjezelwe into uNkulunkulu athi uzoyichitha. Uhlala phakathi kwalelizwe. Nangaphakathi kwesihlalo sobukhosi nasekuzungezeni isihlalo sobukhosi kukhona izidalwa ezine zigcwele amehlo, right? Nangaphakathi kwesihlalo sobukhosi nasekuzungezeni isihlalo sobukhosi kukhona izidalwa ezine zigcwele amehlo ngaphambili nangasemuva. Nanso ke into emangazayo futhi. Sesidlulile manje sibona ulwandle oluhle. Manje sekubonakala idalwa ezine, the creatures, 4 creatures. Then lama creatures lezidalwa mayithu ayibuka uJohane zigcwele amehlo ngaphambili nangasemuva. Yabona? Isidalwa abazalwane creature into engazeki, yabona makuthiwa isidalwa. Isidalwa uNkulunkulu. Akuyona into efana nomuntu le omaziyo nje umuntu ephila. So ngaphambili kugcwele amehlo nangemuva kugcwele amehlo, olunye uhlobo lwento lebazalwane. Ngiyacabanga ukuthi usuyafisa manje ukuthi awunkosi ngisize ngifinyelele ngifike ngiyibone lento. Sibekelwe yona bazalwane. uJohn ukhonjisiwe yona kwase kuthiwa kabuye azoyibhala so that masifunda kwakheke lesisithombe engqondweni yethu, enhlizweni yethu, emoyeni wethu, kwakheka amehlo kamoya, sibone nathi lento siyifile, siyifise ukuthi sibe ingxenye yayo, so that kuzoba lula ukulahla lokho kula emhlabeni kwesikhashana okonakele. Inhloso yileyo bazalwane. Uverse 7, isidalwa sokuqala sasifana nengonyama. Yezwa ke, akuzona idalwa efana nabantu, idalwa creatures, izinto uNkulunkulu ayidalile, idalwa, izidalwa. Kunedalwa bazalwane ezulwini ezizinhlobonhlobo, iBhayibheli ezinye alikhulumi ngazo. uHezekeli, incwadi kaHezekeli umprofeti, ngithi chapter 1, khona ezinye idalwa ekhona lapha nakhona futhi ayichazeki. Kunedalwa edaliwe bazalwane ezifihliwe, ezinye imbethe inkazimulo, zimbethe amandla, mayingaqhamuka lana ungavela uwe phansi ufe kuphuma umphefumulo ngoba ukwazi uyibona usenyameni. But uJohane waba kumoya wayibona lezi dalwa. Uthi esokuqala isidalwa sifana nengonyama, nesidalwa sesibili sasifana nethole. Ithole lenkomo, mhlambe abaningi bazokwazi. Nesidalwa sesithathu sasinobuso obunjengobomuntu. Nesidalwa sesine sasifana nokhozi olundizayo. Hayi ngeke ngichazele ke bazalwane ngoba nami ngikwazi ukuyichaza lento. Iyangimangaza into engimangalisayo. Ingishiya ngimangele ukuthi wow, uNkulunkulu kunezinto ezinje oyidalile ezinhle kanjena. This is a reason uJesu uzile bazalwane bazosilanda kuba kunobuhle obusezulwini. Isetup le yasezulwini. Kodwa sivezelwe khona, isimbulelwe khona, uJohn ambulelwe khona azositshela khona, azosifundisa ngakho. Njoba nami ngifundisa ngakho nje. Kuncane bazalwane. Kholwa. Ushiye konke udele konke kwalelizwe, uphume entweni zalelizwe, ihlambululo uyingcwelise, ulungele ukuthi uJesu azokuthatha kususe kulomhlaba onakele ubuso omubi uSathane. Asise ekhaya la kubusa khona ubaba wethu khona. Embusweni wasezulwini siyobuswa uNkulunkulu wethu. Verse 8, nezidalwa ezine yileso naleso kuzo zinamaphiko ayisithupha emaceleni onke nangaphakathi zigcwele amehlo. Hawu, lezi zidalwa kade ibalwa bazalwane ukuthi ifana naziphi ilwane esizaziyo la emhlabeni. Lezo dalwa futhi zinamaphiko amangaki? Ayisithupha emaceleni onke. Kusho ukuthi ngakwa left kunamaphiko awu6, ngakwa right kunamaphiko awu6, and lamaphiko lawo agcwele amehlo. Mhlambe uma ukuthi wayibona impikoko, peacock wayibona nje live ukuthi inhle kanjani, masivula amaphiko
isithi iphenduka ithi indlela enhle ngayo iveze imbalabala. Lezi idalwa lezi ngendlela eziyona ngibona lobo buhle bazalwane. Lezi idalwa lezi ungazathi ifana nengonyama ibhubesi kodwa manje futhi kunamaphiko ngapha left awu6 amaphiko ngapha left on the right, then kulamaphiko kunamehlo kugcwele amehlo ngaphansi iphiko nephiko ngaphansi kugcwele amehlo nangaphezulu kugcwele amehlo nangaphansi kwelinye iphiko kugcwele amehlo nangaphezulu. Hayi obunye ubuhle lobu bazalwane, obunye ubuhle lobu isimanga, right? Zigcwele amehlo. Zenzani lezi idalwa abazalwane ezine? Kazikhawuli imini nobusuku ukuthi ingcwele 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 inkosi uNkulunkulu umnini mandla onke owayekhona nokhona nozayo. Verse 9 kuthi lapho izidalwa zimnika inkazimulo nodumo nokubonga ohlezi esihlalweni sobukhosi yena ophila kuze kube phakade naphakade. Verse 10 amalunga angama24 ayawa phansi phambi kwakhe ohlezi esihlalweni sobukhosi. Ngenkathi lezidalwa ezine zimdumisa sithi ungcwele ungcwele ingcwele, yabona inkosi uNkulunkulu zimhasha zimthopha zimusho zimdumisa ngenkathi lezidalwa ezinhle ezine zimdumisa kanjalo. Bese kuthi lamalunga ahlele ehlalweni ezu24 anemqhele yegolide emakhanda awo. Lithi ke iBhayibheli ke amalunga angama48 ayawa phansi phambi kwakhe ohlezi esihlalweni sobukhosi, akhuleka kuye ophila kuze kube phakade naphakade, aphonsa imiqhele yawo phambi kwesihlalo sobukhosi ethi lezi idalwa these 24 elders athatha imiqhele yawo yegolide ayiphonse phambi kwesihlalo sobukhosi. Lezi idalwa ezine ziyamdumisa ziyamusho zithi ungcwele. Idalwa ziyasuka esihlalweni sobukhosi ziwe phansi zithathe imiqhele ziphose. Bese zithi verse 11 ufanele wena Nkosi yethu noNkulunkulu wethu ukwamukela inkazimulo nodumo namandla ngokuba nguwena owadala izinto zonke nangenxa yentando yakho zaba khona zadalwa. Bazalwane, kumnandi lapha ezulwini, kumnandi bazalwane. Hayi lokhu ukukhala la emhlabeni qhoma ibhamu kuvele endabeni sekubula umuntu sekudlwengula abantu kugqekeziwe kudunwa imoto kurojwa ibhenki sekufika ikhukhula kufa abantu abangaka kuduma izulu laduma umbani washibulala abantu abangaka abathakathi benza ukuthi kubhlungu bazana la emhlabeni. But lapha ezulwini kumnandi la siyakhona, kumnandi la siyakhona. Isihlalo sobukhosi ihlalo ezu24 izungezile, idalwa ezine, ubukhazikhazi bakhona ulwandle lwengilazi olufana nengilazi olucwebezelayo olumhlophe lukhiye njengecristali, indumise okudunyiswa ngayo ubukhazikhazi ubuhle balazingilosi. Ngicela uyifunde le ndaba bazana, uyifunde uphindelele ubone ubuhle basezulwini. Benginalokho bazana kule audio egameni elihle Nkosi yethu Jesu ukwakhe isithombe ukuthi kunjani ezulwini la siyakhona. Asihlambulule singcwelise sidele konke kwalelizwe. Singabanjezelwa umhlaba ubuso omubi uSathane. Ukhona uNkulunkulu ophilayo, khona iNkosi uJesu. Bukhona ubuhle basekhaya kithi ezulwini. Ngiyacela bazalwane siphenduke sishiye sidele konke okuyi-influence kaLucifer ngokuhlakanipha okucorrupt. uNkulunkulu azokushayize. Asibuyele uNkulunkulu ophilayo. Inkosi yomusa sibusise egameni leNkosi yethu Jesu. Amen.